ungibiza ngamagama unyukubisa nami ngumuntu safana nini umhlupha ungihlukumeza ngenxa zebala lami ungibiza ngamagama unyukubisa kanti ke wena wazi satanisi ay sipe nkulu kanje Sanibonani. Ngizocela indaba encane bese siyaqalana nezo. Uyabona into wayingabaza ufika kuyona. Silungiselele futhi zisize ungabusama. Suka same time ugoduke ngoba ngeke usasizakala. Oneqibiso lokuthi sekufika ingilosi kuyena elwisana naye ukuthi ukhethe indawo wrong. Njengamanje ngiyamkhulula uNkulunkulu akambusise akasuke njengamanje egoduke ekhaya ngoba lokho zokwenza la uma ungakholelwa kukho ngeke kukusize uye ngumuntu ongenawo nje amanga uma kukhona into ethi kuwena njengamanje awukholelwa kulento eyenzeka la njengamanje ngene emotweni yakho noma uyogibela ngoba vele ngeke usizakale bese ngicela kubo bonke akade bekhona last week ngomhla ka1 bephakamisa izandla mabekhona lana bephakamisa izandla simple question ukuthi okade khona ubuyeleni uma kuyi nonsense into eyenziwa la uNkulunkulu embusise nonke ukufika kwenu bese ngimhlukanisa futhi ingilosi yami inolaka futhi ayifihli isindala kakhulu salikwazi nje noma ikhethe elidala elibiza noma iliphi igama nanoma ngabe isiphi isikhathi elidedela umoya ongalungile ngemva noma ngabe isiphi isikhathi ayinawo amahloni nezimfihlo okwenza ukuthi mawuzosaba ngendlela engizosho ngayo ukuvela obala namanye ngisacela ukuthi manje ugoduke same time ekhaya kunabantu la kunina abazalwa bembethe ngokusho kwenyanga nabathandazi nokutshenwa unyoko noyihlo bathi wena waphuma unqwambile noma waphuma uwembethe noma waphuma uchochile uma kunjalo kuzofanele ungene kulayini weyifana nawe ungami nosicongololo before abangakazi ibona ukuthi bakuphi kunabantu abaphunyelwe izisu ngenhloso kunabantu ezaphuphuma bengaqondile kunabantu abangaqonda ukuthi ngempela saphuma noma siphumanga bezwa nje betshenwa odokotela besintu nabesilungu ngizothi kuwena ke nawe unolayini wakho la akufani netreatment yamaphilisi athile ukuthi angifuni ukubona ukuthi ngidla amaphilisi mani uma uyivumela ingelosi yami ikuveza obala ukwenqezesela ngenkathi bebabaza bathatha lonke uvududu novucu nebhado kade ungalithile bahamba nalo ungabi nendaba ukuthi kuthiwa wena shuthi uzubuye mdala kangaka umbuliwe no imakulayini wabo nje hawu waphuphunyelwe isisu no imakulayini wabo kunamadoda ke athi mayeyohlola kuthiwa uyayibona ingane ekukhalelayo eyaphuphuma awazi yaphuphuma ngoba usahamba ukwiphiliza yonke indawo so ithi into nawe uzojoyina kweyifana nawe kuze namhlanje ubuyele ekhaya usumuntu omusha ogezekile ongcwele esekusela ukuthi ekwazi ukwenza izinto ezisosikweni zeingane zakhe uzokhumbula ukuthi hlale ngitshela ukuthi iqokuseni yenzeleni iladi iqambi igama zonke lezo zinto yebo nakumina ngiyayigugumezela kodwa yikho into ebaluleke njengento eyodwa umuntu ongasekho emhlabeni nje kuthiwa ngabe usindisiwe isithebe nje you dedicate yourself mawukwazi ukumenzela isithebe but sizoyixoxa ke nabadinga ukulekelelwa kanjalo bese kuba khona la mina abakuma period njengamanje abasesikhathini bonke fanele beme umshongo wabo bodwa ulayini wabo bodwa ungabuka ukuthi manje usezobona ukuthi hayi ngizomncintsha ngoba ngilesi simo ungabi lapho ingilosi yami yonke ithi ibhadla zoba abaseke babulala abantu ngeke bahlukanise
namhlanje sisusele wambulala usala uphila impilo eqondile oseke waboshwa kwathiwa kayolwandle noma kathole ini naye emhlebele kuze mina nani ngicela yami ingilosi ukuthi kulekelele ikwenze lokufanayo umzali wakho mayehla imbamba akungakuhlula ukumane nje khona uyikholo uyipheke kufika isidakwa siphuze edlula uma wakho ujabulile uma wakho mayethanda inkobe zipheke ungasho ukuthi ukudla kwakudala uma umfundisi wakhe ethi phila ngamanzi akube imfihlo yakho namhlanje ukuthi likhona ikhandlela eliyelo laziwedwa ukuthi lenzani kuwena noma representa ini ufike kuyena uthi ngiyabonga baba nakho kweshumi ave izinto zakho isebenza kanti uyazi wena ukuthi idalwa zakho ekhoneni ziyakusebenzela kufana nodokotela abanika le treatment edliwa unombani manje sekuyifashion mawungenaso lesi sifo isilima ngempela sengibonile ngona ube naso lesi sifo kuzungene into futhi abangakabamukeli labantu abanelesi sifo izilima zangempela so ithinto ke udokotela ufike ethi kuwena idlala treatment bese wena uphinda uthatha ithuba lokuvakashela uMahlase wezilomzansi uyothenga ini iimmune doctor ikwakhe le immune doctor ubuye lo masosha omzimba ungasehlisa isandla ngoba wazi ngikhuluma ngithini ikwakhe lento kube nento ethile yenzeka kuwena bese ubuyela kudokotela ethi udokotela hayi iyasebenza treatment kanti immune doctor kaMahlase mawusiphukuphuku somuntu awubuyi uzothi Hlase ngiyabonga hayi udokotela unqomile uyathula naye umncome kube kuyi-immune doctor ekusizile so nala ngifuna kube imfihlo yakho ukuthi lokho engizokunika namhlanje kuyakwenzela ungaxabani nomfundisi ungaxabani nomkhokheli ungaxabani nomzalwane ungaxabani nomshumayeli kodwa bathande futhi uzamukela izinto abathi zenze as long as wazi wena ukuthi ekhosombaneni lami nginokuthile ngikwenza ngedwa ngiphenduleke kunabantu ke la kunina akade baba izangoma abasebenzi thiwa sebenza babizwa ngamagama impuqumpuqu yini namhlanje lelo gama siyahlambulula konke kwakufunwa idalwa zakho kuzokwenzeka uzobhula wena makufanele ubhule bese kuba yilaba ekufanele bahambe beyovuma nje ukuthi yebo ngiyavuma ngisona isangoma mase iqhubekele isebenzele agentini njengocleaner noma unesi noma yini ngoba idlozi akusho ukuthi uyozufaka iphandla noma uyoze ube isangoma esibhulayo noma ube namathwasa noma ulaphe kodwa uzobokuluvuma ulamukele ngaphakathi kuwena bese lona likwabela indlela yokuphila ungabudayisa ngesikhathi ube rich ngaphandle kokuyothatha isigubhu lezi seyitrenda manje ungadayisa ngosweet ube rich ngenxa yokuqonda ukuthi contact uNkulunkulu nengilosi yakho yekhandlela elimhlophe bese kuba yileli lihlaza elunguwe bese liba maxhumano phakathi kwakho nengilosi yakho nezidalwa zakho bese kuba yileli liyelo idalwa zakho uqobo ngithe kubantu abasindisiwe abangebi nendaba kulungile namadlozi kodwa babe nendaba nento eyodwa ngazalwa that the only thing efanele uyenze ngazalwa yona into efanele uyenze leyo ifuthi ngazalwa you mean umzali wakho uyamcelebrate ephila noma efile futhi ungalinge usuke kini no 100,000 uzonikezwa MC Polobas kowokuqala futhi kowokugcina engekho sekwakunikeza wena 100,000 ungamniki omunye umuntu 100,000 what do you use ukuthi uthenga into ongakaze wayibona egcekeni yakho uzopha ngayo MC Polobas la mangekho ublanket kwakho musu ukuphatha uzonikezwa MC Polobas akube khona ublanket before na uthenga owakho yopha umuntu akube khona imicrowave cup before uthenga enye yoyipha umuntu ngoba idlozi liyathukuthela kufana nemali eniyicoshayo phansi manje ucosha u20 bese ugoduka nawo uyekhaya ufika uthi mntanami hayi ngiyakubongela ukuthi usukhulile na imali yidle wena qala isho wakini uqoba umniki inhlanhla yakho ngoba egcineni idlozi liyathukuthela nesidalwa sakho nengilosi yakho iyathukuthela kunabantu abanenkinga right now ikhandlela lengilosi elimhlophe liyagijima nje liyaphela hawu yini phela eqala kunamanye ingoba ingilosi yakho iready kodwa the problem is njengoba ume phakathi kwayo uyikhandlela elihlaza nesidalwa sakhe esiyelo awukakavumi ngokukholwa ukuthi wazalwa the only thing afanele uyenze respect uma wakho njengomuntu oNkulunkulu wakho oqala futhi okugcina ngoba lo munye uyombona eCalvary uma ithuba livuma ngoba sonke sabelwa indlela ezimbili eyathi yentalashishi eyeniniva wena okwakho ukuthi kusukela manje noma ngabe yini oyenza uyenze ngokukholwa ngenxa yecorona ngizohambela bonke olayini nginikeze ibanzeni zenkazimulo bese niyanikela
bese sisuka ke lapho sesiza kwi-process yokuthi laba abakuma period bafuna ukuhlanjwa kuqala bese kuba ke ilaba abangani bami kakhulu abaphunyelwa yingane nalaba futhi ababembethe kodwa wonke umuntu bengifisa ihambe eshisile lapha mawushisa ukhwiza imentshisi emibili bese usho noma izinto ezimbili noma ezintathu oyicelayo angisho ukuthi zonke izophenduleka ikhona kodwa ezokwenzeka eyodwa the first thing ezobe isignal kuwena uzokuphupha iphupho ungabisalikhohlwa nje ubuwakhohlwa nje kubo bonke ke laba kade bekhona ngizocela oyedwa ozovolunteer ukuxoxa sakhe istory kafishane ukuthi yini eyenzakalile kuyena after ethatha amakhandlela ngoba kunabanye abacishe bahlulwa ngisho ukunyuka lezi zitebhisi esindwa nje amakhandlela mayehla kulezi zitebhisi engale yamana aqhaqhe kathi qhuqhuqhuqhu aqhephuka wabuya wazokhala wathi asehlephukile ngoba ngithe kuwena uma lihleshulwe lingakafiki kuwena kulungile kodwa malihleshulwe selisezandleni zakho uze ubuye uze kumina ngilenze lokho ekufanele ngilenze kona bese idlula into yakho kunabantu abaconfused futhi la abezwa ngikhuluma ngekhandlela eliblue bayitshela ukuthi ngisho leli eligreen li right wena but ikhandlela eliblue noma uya kuphi cela nje uqonda ukuthi gogo noma mkhulu elanikeleli ngoba kwesinye isikhathi ukuwamukela isithwalo unganakile ngekhandlela nje eliblue bese kuba ke the red devil lela libovu uthi ungena nje kuleyo nkonzo enalelo khandlela umfundisi usumamukelisile okufumbathisiwe wena usenamandla ngaphezulu kwakho usekucontrolisha ingqondo ilona lakhe ingozi la emgaqweni mase nithi kunosathanism lezi naliti enifaka lapha kuthiwa kwenziwa ukuthi nokuthi kwelibovu noma leblue izona zinto ezukhiye wabantu abafuna ukuphila kahle bese wena uphila kambi kodwa the only yellow uphuzu umina idalwa zakho lezi engigqokile namhlanje ngithi noma ngivunguza ebumnyameni kodwa idalwa zami kanye nami bese la ngaphansi kwami ngifaka iskipa sami engifisayo ukuthi nanoma ngawubani la kunina ebe naso uma simhlophe ikhandlela elimhlophe sibe salifaka ngoba usuku umbethwe yonke ingilosi yakho kodwa uma simnyama njengalezi ezifakwa abafethu amakhandlela azokumela umabili isho uphuma uyofesa uthi ake ngiyiqhenya namhlanje ngihlambalaze ezweni ukuthi ngilalela ishawa ngigqoke nasi iskipa ngiyofesa uzothi ungena bethe ubukeka kahle mawugqoka into ethinto ishawa uyazi naku umsebenzi uyabona kodwa hayi ngomlingo khona into efanele uyikhumbule ukuthi uma into uyenza ungakholwa njengamanje ngisasho ngihleze ngisho even on Facebook ukuthi mina ngazalelwa engakuphiwa uJehova engakweleta imuntu and ngiyakhunjuzwa njalo mase ngithi ayi ngeke emkhulu ngiyenze lento kuthiwe hey uzokubona isambulo esongivulela sona sizokuveza izinqobala kade ngine channel ebizwa ukuthi siyaviva TV namhlanje anginayo ibisina 18,600 ngayiphuthwa abantu akade ngisebenzisana nabo ngokuthi ngumuntu mfana ohloniphayo nobathanda abantu ngekwazi ukuhlambalaza umuntu futhi manikholelwa kulowo muntu ongenze njalo ningayeki ngenxa yokuthi mina ngihlukumezekile sengidlulile because ngiyazi ukuthi bengihlule ukulalela ukuthi noma ungaba umsakazi noma ungaba nani kodwa khona esakufumbathisa kona uzalo uphuma esibelethweni sikathandi namhlanje ke kwenze umkhuluma gaye owayemember ye-board director la ngaphakathi ekusungulweni kwesiteshi lomzansi uyasazi lesi siphiwo sami kunezinto bengithi mase ngilibambile ikhandlela zenzeke kuyena ngikhuliso yena engigrume ngenze yonke into uze wahambe emhlabeni engaye enyangeni kodwa ethi mfana wami kunento engifuna ungenzele yona wangenzela kwaba kanye izinto zami zaqonda kodwa ngisho ukuthi sekufanele ngigijime ke nithi hayi umkhulu benziwe ikhandlela lami ngamfica vele rishi ngamfica vele nakho konke kodwa ngithe sengifika wathi ngiyayibona lento wathi iyenzeka namhlanje ke ngizothi kunina ngomnikelo wenu enukhipha la ngibuye nguthathe nginqwezule ngilekelele labantu abazidina kunina ngilekelele abantu enibazondayo nenibacwasayo abanebala elifana nelami namhlanje ngikhomithe ekuthenini emndenini eyishumi ene-disability izohamba iphethe igrosa la iyithole ngilekelelana nomfowethu ke ongidedicatele noma ongiselectele bona lo ofika njengamanje uVincent uPhuka Mathonsi ngathatha imali yakangcobo ngangena eboxer ngathenga ongangamandla ami abazokuthatha la begoduke nabo bemakhaya ngicela ke uqikelele ukuthi uhamba ulibhalile igama nesibongo sakhe ebhukwini ozonikezwa sona ungagcini lapho qhubeka futhi njengamanje ungene eselfonini yakho usubscribe kuSiyaviva TV
sizothi masiqeda la bese sithatha oyedwa subscribeile simuphi imali engange-R1000 azothi isibani sami siyangiphendula njengoba sikhuluma njengamanje. So kwakho ukhipha iselfoni yakho uthi ngilekelele mfana noma ngilekelele mfowethu ungisubscribe kwiSiyaviva TV1 after subscribeile wena okwakho ukuthi uyasitshengisa emva kwalokho uyibeke ethubeni lokuthi ngenzeka uhambe uwine R1000. uNkulunkulu emkhulu nonke njengoba nilamani ngaphakamisela izandla zenu phezulu. Ngifuna usho lamazwi emva kwami. Uzothi kusukela namhlanje inkungu emehlweni ami isusiwe ukukhanya kwezulu ngesibani senkazimulo kuyavela usobala ngiyazidla ngawe Nkosi idiliza izindonga zobumnyama vela ukhanya umusa nothando ebusweni bakho Jehova sekufike kimi uqale kuwe njengomdali wezulu nomhlaba emseni wakho ngentando yakho ngenhloso yakho akukho kuyongivimba kunalokho ngiyophumelela ubeka njalo uzobe izindebe zami ngamafutha zichichime udeke itafula phambi kwezitha zami zincome zidede ziqhele ngihambe ngitelebhele kepha ngingalibali konke kungumusa wakho Jehova emseni wakho ngentando yakho ngizophumelela ngokukholwa kuwe Nkosi ngikudumisa uze kube phakade. Amen. Nonke nihlenganisiwe inkosi inibusisa. Amen. Ngizocela koyedwa before siqale nje ngesivinini ngimnikeza only 30 seconds mhlambe sothatha begcine bebathathu ozothi mina MC Pholobasi nakho kwenzeke kumina anyone ongavolunteer izela. Umama Doreen wakwamagwaza ngosendwethe kodwa ngisebenza la eDurban North. Ekulayitheni kwami izibani ngase ngilele ebusuku kusho ukuthi kade ngizumekile ukuzongena uhlelo lwa MC. Kwavele ngezwe kukhala ingoma owayeshaya le ngoma ethi ene uthi kuthakatha mina uthi kuthakatha unyoko lona. Kwavele kwangena into kumina ngaphakathi engathi umoya. Angithi aboma uphethe inkukhu mhlambe ugebele iveni uphethe inkukhu kuphephuka kwamaqube enkukhu. Kwangena umoya onjalo kumina ngaphakathi kwathi kuphephuka izibindi kuphephuka amathumbu yonke into. Ngeza nje kuthi angivuke kwangena ngathi manje futhi ngathi khona umuntu ogidayo la endlini. Ngithi ngiyabheka ngathi sekuyimina ngiyagida kodwa ngigida ngathi ngigida lo gido lobungoma. Ngize ngiphenduke ngilale ngesisu. Ingapheli lento ilokhu ingiphebethile la ngaphakathi. Ayi ngize ngibotha ngeke ngikwazi ukuzubeka. Ngize ngibamba umcamelo ngibambe kanje ngithi ngifuna ukuzumeka. Kusho ukuthi umuze ufike ubuthongo kuthi ekseni. Uvela ngifuna ingane esekhaya ethi hawu. Uzwile ukuthi bani uboshiwe ngithi mina hayi bengingakezwa. Isho umuntu bazalwane osesihluphe ekhaya ngathi seRedfield amathuni. Usesihluphe umuntu kanti umuntu wezinto engasile wafika ekhaya singekho wafika wahlaba inkomo nembuzi ngoDisemba. Kwase ngoJanuary kwashona uma wakhe. Wabambona abanye ecaphuna inhlabathi. Lo muntu lo uboshiwe ufuna everywhere ngisho koLesotho uhambe thathe imali zabantu athune ebhano bese baleka lapha abantu bese bemnika imali zabo. Walale eboshiwe ngomsombuluko kodwa mina bengila ngesabathi. Indaba yami iphela lapha. Ngiyabonga ukuthi kontate icele bakhandlaneni. Azimshayela intombi. Yabonga kakhulu manje Nkosi Mbusise nje. Ngiyanibingelela abazalwane. Ethi ukuphakamisa yini iphimbo? Ngiyanibingelela abazalwane engiphakamisayo nje ngiphakamisa ukubonga ukuthi ngizile lana uNkulunkulu nje uye wangiba nesibonakaliso kumina sokuzambula emfihlakalweni yakhe bazalwane. Wazembula ngibona esibonakaliseni inyoka kodwa le nyoka engiyibonayo ibincane ihlaza ngaphinde ngaze ibonisa inkulu ke manje le nyoka ihlaza kodwa ihamba phezulu kwenhlaba. Ngangazi ke bazalwane ukuthi njoba ihamba nje phezulu kwalenhlaba ngaba igwazeki yini
ngaphinde ngazobona imali bazalwane la imali eningi eyamaphepha ebengilele phezu kwayo kodwa manje ngazobona kuneqatha lomuthi omnyama nje oyingathi yitshe obekwe phezu kwayo le mali ngase-ke kukhona lokho ngaqhubeka futhi ngakhuleka ngoba ngathi ngiqala nje ngikhuleka kona la makhandlela ngaba nalo usizi impela nami ngaluzwa kuthe manje njengoba nje bengiplana ukuza la hhayi uvalo ngize ngaxoxa nje ngixoxa naye ungitheni la ngimtshela ngithi nanti uvalo ligubhuzela ngazi ukuthi kwenzakalani kodwa ngathi uNkulunkulu ngiyakhona laphayana ngoba ngize nanomfana wami nangu umfana wami ongaboni laphaya ngize naye ucebo ngithi naye uNkulunkulu akazokwenza umusa phezu kwakhe zonke izinto ziqaqeke ngoba ngiyababona abantu balokhu bebhekana manjena bencishana amehlo bethu ngathi manje kukhona inkazimulo ethile noma bayasha ngibazi ngoba manje balokhu nje bethi kanje bebheka lena nje abafuna ukungibuka ngazi yini ebaxhophayo noma kwenzakalani kodwa-ke ngithi uNkulunkulu muhle aqhubeke ensipholoba enze iy'mangaliso zakhe phezu kwethu bazalwana siqhubezele phambili konke kuzoqaqeka amafinda aboshiwe ney'fungo ney'qalekiso bengicela u-MC Mpholoba akalalela ungitheni khona imeseji kangitheni azoyibeka la kuyena ngicela ungitheni eze phambili ngifuna ungitheni ezela phambili azokhuluma no-MC Pholoba nangu ngitheni woza shesha yahamba isikhathi ngitheni MC Pholoba udinga wena lento nami engizwa ngaphakathi engihluphayo emoyeni wami yangihlupha yangijabulisa ngenza yonke into ukuthi Pholobazi uqala kwamsebenzisa izibani ngiyacela nje simlalele ngoba ngenzeka ukuthi uzonitshela ukuthi uTikolosho wami wona onibambile manje asilaleleni uqala kwami ukusebenzisa izibani bese ngiyisebenzisile izibani ziningi angikwazi nokuyibala nami kodwa angaze ngiyiphuphe into engizwa ngaphakathi ukuthi iyangithembisa enhlizweni yami inginika ithemba ingenza ngibe umuntu wesifazane nami kodwa ngaqala ukusebenzisa izibani za MC Pholobazi izibani zenkazimulo kwakhanya konke ngizothi kwakhanya ngifuna ukuthi kuyazameka ngizothi kwakhanya ngoba ngangiqala nqanqa uphuphisisi wami okade washona ukuthi MC Pholobazi futhi mangisho ledo vele ngoba ngathi ngingadedela inyembezi phose ngangiqala ukumphupha ngathi uvuka eboxini niyabona umuntu mayingeniswe lethwe ekhaya eseboxini wayenjalo ngathi ulethiwe ekhaya ulungisela umngcwabo ngathi mina ngicela ukumbona kwathiwa ngekuqala ukumbona wena ngoba mawubone umuntu wala ekhaya uya naleyo nto ukuthi uyazi ngithi cha usisi wami ngicela ukumbona akube yena uqale ngimbonayo ebantwini abalethwa la luyabalungisela ukuyofihla sengathi lo bhuti lo kuyena wayemlethile wathi ngcono ngime eduze wakho umbono walivula ibhokisi mangithi ngiyambuka usisi ngiyakhala ngikhala ukuthi ngibanga umsindi inyembezi ziyaphuma mangithi ngiyambuka amehla anyakaza ngithi mina hayi ngeke uyaphila kafanga ngisacela ukumbamba ngesandla sami ngimvuse athi lo bhuti mlinda qala khwehlele kuqala akhombisa ukuthi uyaphila ngime ngampela kancane aphinda wabhekisa amehlo bese yakhwehlela angichithanga isikhathi ngambamba ngaleso sikhathi ngamkhipha ebhokisini ngamseka ngengubo ngathi angisafuni ulale ngcono uvela uhlale ngoba uzophinda wenze lento yokuthi manje usuyashona uma ululala ngcono ngikuseke ngamseka ngengubo ngaphaphama ngava ngajabula futhi nalapho ukuthi angaze ngize ngimphuphe khona lokho umphuphe evuka angazi ukuthi kuchaza ukuthini mhlawumbe kuvuka izinto ezami ebeyilele angazi ukuthi kuchaza ukuthini kuphelile mhlawumbe u3 days kuphelile mangaphosisi kwathi ngesonto ebusuku jwayele ukulala eBukhulabazi ebusuku ngesonto nangomsombuluko ebusuku ngesonto ngilele kwangathi khona umuntu othi vuka mangivuka ngithuka uBukhulabazi sengenile ngivuke ngihlala athe na akhuluma uBukhulabazi athe na ovuswe ingilozi yakhe njengamanje ngicela avuka la ithi izibani zakhe
ngavuka sokwenhlamvu ngavuka nengubo ngayishaqa kanje ngayimbatha ngahlala phansi ngathatha izibani zami ngayilayitha zonke ngayilayitha kwaqeda ukukhuluma ubukholo basi ngathi hayi ngoba uthe uzosuka izibani zecima maseqedile ukukhuluma akaqede nje ukukhuluma inkulumo yakhe la emsakazweni nami ngizocima izibani zami ngoba leso sikhathi nami ngilala ngaso hayi nangempela ngayicima ngayilokhu izibani zami ngayicima ngayithatha ngayibeka la ngiyibeka khona ngagibela embhedeni ngalala angiyazanga bazalwane ngiyathanga ngiphuphile mina ngaphupha isky sihlaza sonke sihlaza sicwebile sihlaza sengamelwe yifu nje elimhlophe engathi manginakisisa lelifu lalika yonke into ayikanje kimi ngathi manginakisisa lento hayibo uJesu ngakuphimisela lelo ngathi hayibo uJesu uyifa elimhlophe ngathi ngiyabukisisa phambi kwaJesu kunefu futhi nakhona elingakanyana ngiyalibukisisa lelifu eliphambi kwaJesu liyinhliziyo futhi nayo liyifa eliyinhliziyo kodwa emhlophe ngala eceleni khona ifamily ubaba nezingane zakhe lezo eziwu2 ziyalingana zindala bese kuzothi lezo eziwu3 nazo zinokulingana kwayo kodwa kugcina ongakanyana kule family uJesu wathatha into ongazi ukuthi icalculator kodwa wathi mase ebhekisa ngakumina lo baba ngesikhathi uJesu eqeda ukumnika wangathi istem ngoba yavele ngathi uinki la wanika lo baba wayimukela wayithatha kwawe ngathi sigxifiza ngoba wayidane lokho ethi lo baba athi gxifu aphinde athi gxifu wazwa gxifisa kawu5 kwase kuma ngiphaphama ngiyabonga abazalwane kwaba inkazimulo yami konke lokho okay ngicela ukugcina okay yabo manganidedela nonke ngeke siqale kodwa kwesibili ngizogcina ngomalo weduku nami awusebe babili okay wozani sokhuluma umkanye sonke masobe gospel wozani la idize baba wozani okay laba nje sebe bawufonga udadewethu lo umalo right into ezokwenzekile bonke ngizoshaya ihlombe mase ngimvala umuntu okusho ukuthi umuntu akasho njengalaba ethi uhamba bese ubona ikhona house phinde uhamba uyabona ufuna nje umali uthi nje na into engehlele ngidlula le kwaphela uno 30 seconds umuntu emunye kodwa ngizocela ke mase beqedile sizwane nokuthi singene sigxile siye le ulayini uye le singagroupani kakhulu la but ke sonke ngicabanga ukuthi okwamanje sisenzela ukulalela asizwe kozoqala uno 30 seconds nje umzuzwana sanibonani nguzuzile wakamsomi igama engaliqanje ubaba lelo ngibiza ngalo baba mesefikile ebusuku ngithe ngikade ngilayithe izibani bengiqala ukukhuluma nomkhulu ephusheni ubazukulu bakhe bebonke amukho seke wakhuluma naye nobaba ngokunjalo amukho seke wakhuluma naye isini sakhe siba u11 mina kuphela oqala ngisakhulume naye ubaba sa communicate akaza communicate namuntu kodwa into abeyilethile ibiyodwa bekuyi-BM elimnyama elihle ebusuku ngilele wathi nasi isipho sakho ngisilethile ngabonga wase wathi ngihambe ngiyothandaza ngathandaza ephusheni ngaqeda ngase ngaphaphama ngithema ngiphaphama then ngase ngalayithi izibani zami ngakhuleka ngabonga ngicela ukusho ukuthi njengoba sila asihambile ngendlela errong sisemgudwini la kufanele ngabe sihamba khona ifanele ngabe kade sawuthola kodwa ngokungalali kwethu uNkulunkulu wasibonelena ngiyabonga sanibonani nonke nangwasethu sabengubhijina kwamaphalala ngomusa kaNkulunkulu nangebandla lenkazimulo into engenzele zona namanje ngisathuthumela ngoba angazi impilo yami nemali esengayilahla njengoba sengize ngangaka ngaqala ngo86 kuze kube manje 2020 kodwa ngizwa inkazimulo iphuphuma iza nje ngibona kwenzeka zonke izinto ngithenga ineinsuku ezimbili ngisuka la ekhaya ngisuka lana ngithe mangilayitha lezibani zami kwaphela nje kwafika umuntu othena angiwashe le ingubo zadadewethu besonto ephaka ebuhleni kaShema washona ngo2011 ngithe mengiyiwasho kwavele kwangena omunye umama nje usisi nje osemncane owumthandazi ngasethi ngicela ukuthi ningikhulekele lamanzi ngoba ngifuna ukuthoba ngawo inyawo uthe mekade kungikhulekelela lamanzi wathi ngibona umuntu osifazana ongangawo ufana nawe ngishona ngavele ngasho kuqala engakasho ngathi udadewethu ongilamayo udlule ngo2011 besonto kaShema kodwa uthi yena ngimbongele kakhulu wena ngokumwashela ingubo zakhe lezi zenkonzo ubengazi ukuthi umthanda kangaka uthemba kwaloko ngisathi nje ngilalele lokho mangilala nje ngilala iquba ngingakhonto engithusayo
kanti kupapha mase ku5 to 12 vele kukhuleka mangikhuleka emva ka12 ngithatha ifoni yengane ngithi manje ngiyivula ngoba emamessage amaningi ami angena kuyona ngithi manje ngiyavula ngivula lapho nje ngifone udade wami intombazi umzukulu wami omdala osahamba ohlala yonke inhlobo yemithi ngingazi ukuthi ekhaya ikhishwa yini uthi sengithunyelwe imali kodwa manje ayikakafiki ngizoza gogo ngizolanda lo mntwana omncane ngolosihlanu asihambe naye vala yonke into oyifunayo ngizokuthengela yona ngoba sekuphume le mali la kade ngisebenza khona ngayeka ngokona kwami ebengikuhamba ngaze ngagxoxa namhlanje kuphume leyo mali ngiyabona Usibusise gogo ngathi ngiyabonga nokungakenzeki. Sanibona. Ngumama Dlamini kaBesta. Emveni kokuthi ngithathe ibani ngomhla ka4 ngeza la edrobheni ngizothenga. Ngase ngithe ngisemathexini. Kukhona itaxi eyayisigcwele kwasekushoda abantu abawu2. Ngangayigibela mina itaxi. Wathi ufana ngigibele ngathi mina hayi ngeke ngikwazi ukugibela ngoba ngifuna ukudla umbila wami kade ebackseat ngoba ngangithenga umbila. Hayi ke base beyangena ke abantu base beyagcwala. Ngagibela elandelayo. Ngathi mangabe sengifika lapha estopini sala ngizokehla khona. I-taxi le engiyekile ayithola isigingqikile abantu belimele. Ngiyabonga kakhulu kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Usibusise. Ngibingelela abazalwane. Ngingazange ngifike kuyena ubaba lo ngaphupha abaphupho. Ngingakafiki la kubaba. Ngicela sithi kumlalela uma. Ngicela ukuchaza bandla beza bandla. Ngingakafiki kubaba lo ngangikhonise ngabo. Bonke kuyibongo. Ngakhonisa ebusuku kungabi khona lokugula lokuthiwa kuzovaleka i-COVID-19 le. Ngaphupha bona obaba laba kwamandiya kwabelungu kuyinhlobo nje nabantu le nhlobo enjena inhlobo uthi waphupha ngakuthi obaba waphupha abantu abahlukahlukene umtabo wasendiya belungu inini nale nhlobo enjena obaba ngakhonjisa obaba ishithi ngakhonjisa obaba yebo ngakhonjisa bona obaba kodwa bonke befasifana sonke siyinhlobo efanayo na ubaba simulayini kanje thema ngabe sime wona ulayini kanje ngacabanga ukuthi awuyini engiphupha ngangayazi ngizokuyini engiphupha ebusuku ngakade ngaleyo langa kuthiwa ngizowakhela umuzi ngingakhela umuzi ngahlala ekhaya ngilindile bangangilinda bangakwazi ukuthi bangakhela umuzi Ngithe mangabe ngihleli kanjalo ngisabhekile ngisalindile umuzi ngisalalele nakuredo ngathi ngithenanga ngilalele kuredo ingane yami yomfana ngayibiza endodakazi yangivulela ngeza ubaba le ikhuluma eredo ngoba ngangikhathazekile ukuthi ubuhlungu babukhona kuthiwa ngizowakhela indlu ngingakhelwa indlu ibamba kancane manje niyamuzwa uthi emva kokuthi ebone le nhlobo enje yabantu abaningi naye waguquka waba yileso simo nalabo bantu bafana naleli shide limhlobo waselalela iradio ekulaleleni kwakhe iradio bewumuntu olokhethe nje si ukuthi uzokwakhelwa indlu RDP mangithi umxhaso noma iRDP wasevulela iradio lapho kasagcine khona qhubeka manje yebo ngathi ngivulele iradio baba ngisalindile njalo kanjalo emveni kwaloko baba bangithembisa kathi hayi sizofika ke sizokwakhela indlu sizokwakhela isizwe emveni kwaloko ngithe ngibona ngangilethela ukudla nje ngilethela ukudla ekhaya abantu bengilethela ukudla la base 8 cent namanje ngiyakuthola lokho kudla indlu ngisayilindile le indlu kwababuhlungu inhliziyo yami uzoyithola ma yebo ngesonto endlule ngayifuna le ndawo baba mhlawumbe wezwa ngikhuluma kuyena ngiyifuna le ndawo ngahluleka ngingayitholi yona le ndawo le ngabuya ngafike ngahlala ekhaya eminyango ngavele ngahlala eminyango ngakhathala ngangazwele yani ngahlala 2 hours ngihlele eminyango ngixakekile ukuthi angiyitholanga le ndawo no driver bangithatha bangilahle ngala lezi nto engithi ngiyadayisa okuncane kwavele kwathengwa wonke imali ngayithola imali kwagcwala abantu bakhe ngibonga kubaba ngingakamboni kodwa ngisengibona izenzo athi ingane vuka ngivuke ngo4 namhlanje ngaklina indlu ngathi nje ngiyoyifuna le ndawo ngoze ngiyithole amen inkosi ibusise manje
impela uthi hayi into zakhe ziyathengwa manje ubuthaphu ngokuyihlupha nje ivulele kancane iredio bese ezwa lo mhedeni wemina ezenzela nje la kunina induku ke ngandla kwethu asikhulile wena wazi umuntu ngabantu nje umuntu ngabantu ngithi umuntu ngabantu nje umuntu ngabantu umuntu ngabantu hayi umuntu ngabantu umuntu ngabantu umuntu ngabantu nje Ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amaculo driving solution banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi kanti iningi labantu bathanda ukuthi amaculo driving solution adume ngemphumela emihle ungabathinta kule number 071 317 2196 ngiyiphinde 071 317 2196